Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 134. Inkosi usiphuma kwebala. Inkosi ubusise wenceku yenkosi
Bom. Amém. Isihloko salenkonzo sithi sibusisiwe isizwe esinenkosi ethandwa nguJehova. Sibusisiwe isizwe esinenkosi ethandwa nguJehova. Incwadi yeziKronike zesibili isahluko 7 verse 11 to 22. uSolomoni waqeda ukwakha indlu kaJehova nesigodo senkosi. Konke owayekufisa enhlizweni yakhe kuba akwenze endlini kaJehova nasesigodweni sakhe waphumelela ukukwenza. uJehova wabonakala kuSolomoni ebusuku wathi kuye, ngiwuzwile umkhuleko wakho, ngiyikhethile le ndawo ukuba ibe ngeyami.
ibe yindlu yomhlatshelo. Uma ngivala izulu imvula ingani noma ngiyala isikhonyana kuba sidle okusezweni noma ngithumela ubhubhane kubantu bami bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafune ubuso bami baphenduke ezindleleni zabo ezimbi ngiyakuzwa ngisezulwini ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo manje amehlo ami ayakuvuleka izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo le ndlu ngiyiqokile ngayingcwelisa kuba igama lami libe kuyo kuze kube phakade amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba kuyo njalo wena-ke uma uyohamba phambi kwami njengoba kuhambe uDavidi uyihlo ukwenze konke engikuyala ngakho ugcine izimiso nezahlulelo zami ngiyakusimisa isihlalo sobukhosi sombuso wakho njengoba ngenza kuDavidi uyihlo ngathi akusekelwa muntu ovela kuwo ukuba abe ngumbusi waIsrael kepha uma ningifulathela nilahle izimiso zami nemiyalo yami engikubeke phambi kwenu nihambe niyokhonza abanye uNkulunkulu nikhuleke kubo ngiyabasiphula ezweni lami engibanike lona nalendlu engiyingcwelisile engingcwelisele igama lami ngiyakuyilahla isuke phambi kwami ngiyenze isaga nesifenqo phakathi kwabantu bonke lendlu ephakeme kangaka kuyothi bonke abedlula ngakuyo bakhexe imilomo bathi kungani uJehova enze kanjena kulelizwe nakulendlu na bayakuphendula bathi kungokuba bamshiya uJehova uNkulunkulu wokhokho babo owabakhipha eGibhithe babambelela kwabanye onkulunkulu bakhuleka kubo babakhonza ngakho-ke ubehlisele konke lokhu uJehova amen. Wonke umuntu olilunga laleli bandla lamanazareth kaNkulunkulu kumele azi ukuthi leli bandla liwuqhubeka noma ukuvuka kwebandla likaJehova elalikhona ngesikhathi sikaMose. Kukhona isisho esithi okwake kwenzeka kobuye kwenzeke. Namanje konke okwake kwenzeka kwaIsrael sekwenzeka lapha ePhakameni. Kunokukhuluma ke esengivame ukukuzwa kukhulunywa ibandla lamanazareth asePhakameni ethi thina asingasho ukuthi singaba sePhakameni ngoba saphuma ePhakameni. Ibona bodwa abangaba sePhakameni ngoba ibona abahlala khona ePhakameni. Le nkulumo ngiyibekele olwayo usuku kodwa bengaphatheki kabi abayibandla lasePhakameni uma sengibatshela ezikabhonqo ngento abayiyo ngoba yonke lento yokuxabana nokuhlukana kwebandla umsunguli wayo nguye uNkosana uLonda. Ngisho bekungathiwa yithina
esinecala ngokuphuma kwethu ekuphakameni. Uqale nini ukuthi kungathi ngathi mangixabene nomfowethu ngigcine ngokuphuma ekhaya ebese ethi umfowethu ekhaya elikhulu okungumuzi kababa akusekho na kithi. Umqali wendlela nenkosi ilanga ngabaholi bethu. Ngakho-ke asizukutshelwa ngamaNazaretha asekuphakameni ukuthi akusekhona kithi ekuphakameni. Umuzi wasekuphakameni wakhiwa ngabazali bethu. AmaNazaretha esawashiya ekuphakameni ayengisiwe ngisho u1% webandla lamaNazaretha. Lokhu kukhuluma kudala uchuku nje olunganasiphiwo. U-Israyeli ekuqaleni owayenguJobe wayenamakhosikazi amane namadodana ayi12 okuyizindlu ezili12. Lezi zindlu ezagcina sekuthiwa ziyizizwe ezili12 kodwa zaqala ziyizizwe. Sesake sakuveza ngaphambili ukuthi enkolweni kaJehova uNkulunkulu wethu umuntu owaqala ukwakhela uJehova indlu kwaba inkosi uSolomoni. Kodwa umqondo nothando lokwakha indlu kaJehova kwasuka kuyise inkosi uDavid. uJehova wabe esethi ngenxa yokuthi uDavid kade wayelwa izimpi izandla zakhe zisagcwele igazi, ngakho lendlu engcwele uJehova uyoyakhelwa indodana yakhe eyothatha ubukhosi emva kwakhe. Kule nkulumo-ke uJehova ubonga inkosi uSolomoni ngendlu omakhelela. Ayikho into enkulu njengokwakhela uJehova indlu, ikakhulukazi uma uyinkosi noma ungumholi webandla likaJehova. Ekuphakameni kwathu uma inkosi ilanga iqala ukuhola leli bandla, into yokuqala kwaba ukwakha indlu kaJehova njengoba namanje isekhona ekuphakameni. Nenkosi inyanga yezulu wathi ihamba emhlabeni yayisinayo iplani yendlu yesonto ezokwakhiwa ebuhleni. Wayaleza ukuthi noma engasekho lokho kwenziwa. Ngiyayazi iplani yendlu yesonto eyashiwa inyanga yezulu ngoba yayilungiswa yithi, ngayigcina ikumshumayeli uFilisi. Siyabonga nathi ngoba lendlu esephila ngezwi ngesithathu ebandleni likaJehova esiphumelele ukuba yakhelwe uJehova. Lapha sikhuluma ngesizwe esinenkosi ethandwa nguJehova njengenkosi uDavid. Kwa-Israyeli ayikho inkosi eyayikholwe njengenkosi uDavid. Ngaleso sizathu asikho isizwe esake sanqoba isizwe sakwa-Israyeli sisaholwa inkosi uDavid, ngoba le nkosi yayikholelwa kakhulu ukuthi amandla enawo avela kuJehova. Njengoba ngithi umlando uyasiphinda, nalapha ekuphakameni akhona amakhosi engingathi ayikholwe njengenkosi uDavid. Angazi noma asekhona yini namanje, kodwa lapha ngikhuluma ngamakhosi afana nenkosi uMadomegene Dube wasesikhawini, inkosi uMancama Mbuyazi wakwaMbonambi eRichards Bay. Lamakhosi aze akhula kakhulu ngenxa yesibusiso asithola
ngenxa yokwesaba uJehova. Bangamakhosi angamaNazaretha nayikholeka kakhulu. Zawuthi inkosi uMancama wayengasakwazi ngisho ukuhamba asehlala esihlalweni. Ngikhuluma ngamakhosi iningi lethu esiwaziyo afana nenkosi uNtemba Mthethwa, inkosi uSimakade Mthulu kanye nenkosi uMzonjane Mdlolo. Kodwa namhlanje ngizokhuluma kabanzi ngenkosi yakwaQwabe, inkosi uMeseni Qwabe wakwaMaphumo. Noma le nkosi ingambonanga uShembe usenyameni, kodwa nguye uShembe owafika wazoyikhipha ejele iboshelwe ezombusazwe. Wafika kuyo ngo-1906 efika ngomoya, engakafiki lapha eNatali, ngoba uShembe wafika eNatali ngo-1910. Le nkosi yayiboshwe esiqhingini iSt Helena. Le ndaba ixoxwa inkosi uMagwaza Gumede, ongumzukulu wale nkosi esikhuluma ngayo. Inkosi uMagwaza uxoxa kanje le ndaba. Umkhulu wami inkosi uMeseni Qwabe waboshwa ngesikhathi sempi eyaziwa ngokuthi impi yamakhanda noma impi kaBhambatha eyayingo-1906. Wadingiswa wayoboshwa esiqhingini iSt Helena. Ngaleso sikhathi uShembe wayengakafiki kuleli lizwe laseNatali, nakwaZulu wayengaziwa. Umprofethi wabonakala ngesibonakaliso kuyo inkosi isesiqhingini. Yayigula ihlushwa isisu esibuhlungu, ivuvukele nangakwesezansi. Yayilele phansi ingasakwazi nokuvuka. Ebonakala kuyo uShembe wayitshela ukuthi ngeke yelashwe imithi, kodwa izosindiswa izwi likaJehova kuphela. Amen. Emveni kwalokho inkosi yezwa sekuthi aye ngasese. Ithe uma iya ngasese ukufa kwaphuma, yaphila ngaso leso sikhathi. Inkosi uMeseni wayixoxela umndeni wakhe kamuva indaba yokusinda kwakhe. Wathi ngisejele eSt Helena, ngigula ngilele, ngabona indoda igqoke izembatho ezinde ezimhlophe ezazifika emaqakaleni, zicwebezela zingabhekile. Wangena lapho ngilele khona, wamemeza wathi, Meseni. Ngaphendula ngathi, Nkosi yami. Le ndoda yathi, uyonginikani uma ngikusindisa? Ngathi ngiyokunika izingane zami ezimbili, indodana yami uMavuthwa nendodakazi yami uSizakele. Le ndoda yabe isithi, uyafuna ngikukhombise izingane zakho ezihluphekayo? Ngavuma. Wayesethi, bheka lapho phambi kwakho. Ngabheka, ngabona abantu abaningi, abesilisa abasebancane nabesifazane abasebancane, babeza kuye behlabelela isihlabelelo esimnandi, beza kushena. Bonke babegqoke izingubo ezimhlophe, amantombazane ayemboze amakhanda ngenansuku. Wayesethi, lezi izingane zakho esezashona, zahlabelela leli culo mhla zimisa amasosha abelungu
ayifuna ukukudubula ngesibhamu. Ngiyangithi uthi uthi-ke ubaba mkhulu mayitshela lo lenkosi, izingane zakho lezi oyibona yihlabelele, kodwa zingane zakhe sezashona. Zahlabelela leli culo mhla zimisa amasosha abelungu ayifuna ukudubula ngesibhamu. Lokho kuchaza ukuthi imimoya yabantu abangasekho bayakwazi ukusivikela. Ngizoliqeda leli cala abelungu abakubophelelwa emveni kweminyaka eyisithupha ngiyofika ezweni lakho. Emveni kwalokho wabe lo muntu usiyanyamalala. Ngangamazi lo muntu, kodwa ngambiza ngenkosi yasezulwini. Inkosi uMeseni yabe isibuza ukuthi iyobona kanjani uma sekwenzeka lokhu. Impendulo yathi uyobona into emhlophe ifika ekhaya lakho. Ngonyaka wesithupha inkosi yaboshwa. Kwafika inkosi yaseNgilandi uKing George eNingizimu Afrika. Wamkhulula uMeseni ekuqinisweni. Wamnikeza incwadi yokuthi akabuyiselwe esikhundleni sakhe sobukhosi. Kodwa kwathi uma efika emthandeni, ababusi abamhlophe bangathanda ukumbuyisela esikhundleni sakhe. Ngenkathi eboshiwe, izwe lakhe lanikezwa isizwe sakwaNgubane, ngoba sona saba izincelebala selekelela abelungu ngesikhathi amakhosi oMeseni belwa namaNgisi. uMeseni-ke kwathiwa akayohlala endaweni yenkosi uBhekameva Cele emzini mkhulu waseSentul. Kwathiwa akahlale khona iminyaka ewu-15 ngaphambi kokuba abuyele ezweni lakhe. Kodwa-ke kuthe ingakapheli leminyaka yakhothama inkosi khona kuleyo ndawo. Isizwe sakwaQabe sawulanda umzimba wakhe weza ekhaya emthandeni. Wafika kamuva umprofeti kule ndawo. Sagqaliseka isiprofeto esathi ngemuva kweminyaka eyisithupha ngiyofika ezweni lakho ngembethe ingubo emhlophe. Abantu basikhumbula lesi siprofeto abasixoxelwa inkosi uMeseni isibuyile ekuqinisweni. Bakholwa uNkulunkulu wasekuphakamiwe. Ngonyaka ka-1919 ngesikhathi umfowabo wenkosi uMeseni ebambele izingane zenkosi ubukhosi, uShembe wafika okokuqala emthandeni. Wafikela emzini kaMakhasana Zabasha. Kuhle ngoba bakhona abantu basemthandeni, bakhonanga umfundisi. Umfethu abafundisi ababili. Bonke abantu besizwe sakwaQabe bezwa ukuthi umfundisi oyisimanga usefikile. Ngoba wayeshilo bamkhulu ukuthi ngiyofika. Uyongibona ngani? Uyongibona ngengubo emhlophe. Omunye unkosikazi wenkosi wahamba nendodakazi yakhe uSizakele nodadewabo wenkosi uNomaphunga baya kwaZabasha lapho okwakufikele khona uShembe. uSizakele lo indodakazi yenkosi eyanikela ngayo kumuntu wase uSizakele lo oyindodakazi yenkosi inkosi yayinikele ngaye kumuntu wasezulwini. Bathi uma sebefikile wabuza uShembe ukuthi uphi uSizakele indodakazi yenkosi uMeseni. Ubaba mkhulu wafika ngo-1906
inkosi yanikela ngosizakele kodwa uthe esefika ngenyama ngo-1919 wayobuza indaba lengane wanikelwa ngayo bamkhombisa wayesethi iphi indodakazi yenkosi uMavutho iphi indodana yenkosi uMavutho bathi uyasebenza eThekwini wayesethi uShembe lezi zingane zombili zenkosi uMeseni ngezami ngoba wazinika mina lokhu kwasimangalisa sonke somndeni wenkosi ngoba ubaba wayesitshele ngayo yonke le ndaba kodwa wayethi nje ukukhuluma nenkosi yasezulwini ngamanye amazwi ngaphambi kokuthi efe uMeseni wayebatshelile le ndaba ukuthi wanikela ngalezi ngane ezimbili kulo baba wasezulwini njengoba kwakhuluma uShembe waqamba usizakele ngokuthi unikeleni ngoba uyise wanikela ngaye kuye wasuka lapho uShembe waya ehlathini eseduzane nomuzi eyothandaza ebuya lapho uShembe wasixoxela ukuthi efika ehlathini waboniswa izingilosi ezimbili ezaziphethe ingubo enkulu yokulala inabantu abaningi phakathi ngaphansi kwale ngubo kwakuvutha omkhulu umlilo wabuza uShembe uNkulunkulu ukuthi lokhu kusho ukuthini impendulo kaNkulunkulu yathi lokhu kukhombisa ukwakhiwa kwebandla elizokwakhiwa kule ndawo lizokwakhiwa phezu kwentukuthelo nokuxabana kodwa liyokuma kuze kube ngunephakade le ndawo yokudumisa iyobizwa ngegama elithi kuseJeleza namanje lelo thempeli laseJeleza likhona ikhona asikhulumi ngani kwami uMavuthwa indodana yenkosi eyanikezwa uShembe yabuya ekhaya ivela eThekwini yayisonta ebandleni lamaweseli kwaphela izinsukwana nje ibuyile ekhaya yagula kakhulu kwafika indoda yamthatha yamisa ethempelini lamaNazaretha eJeleza wahlala lapho ubusuku bonke wayengayazi le ndoda emlethe ethempelini nanokuthi ivela wavela wabona indoda nje sifika egula yamthatha yamshiya ethempelini eJeleza yamshiya khona lapho yase iyanyamalala kuthe uma sekusile umkhokheli uMapetezi Zabashe waya ethempelini eyokwenza umthandazo wasekuseni njengokwejwayelekile wafica uMavuthwa ehlezi lapho wambuza ukuthi uhlaleleni akazange aphendule wamane wambuka wamshiya lapho umkhokheli waphindela ekhaya lakhe noMavuthwa wasuka waphindela ekhaya kubo esesizile umvangeli uKhanyile owayephethe ibandla ngaleso sikhathi eJeleza wathatha uMavuthwa wamyisa kuShembe ePhakameni uShembe wamgcoba wamenza umshumayeli wokuqala eJeleza wathi umfowabo uAmos waba umsizi wakhe amen Amen. le ndaba inkulu kakhulu le nkosi yayingamazi uShembe umprofeti kodwa wafika kuye ejele ngomoya ngo-1906 engakafiki eNatali ngenyanga kodwa engumoya oyingcwele lo uYeshua owayekhuluma ngawo uFrancis ziningi izindaba lapha uShembe efika khona kubantu ngomoya engakafiki la eNatali
wafika wayitshela inkosi uMeseni ukuthi uzoyikhulula nokuthi emva kweminyaka eyisithupha izofika eNatali. Ngaleso sikhathi uShembe wabe esese-50 engafiki lapho. Wayengakafiki lapho. Wafika wayitshela inkosi uMeseni ukuthi uzoyikhulula nokuthi emva kweminyaka eyisithupha uzofika eNatali. Ngaleso sikhathi uShembe wabe ese-50. Okuyisimanga kakhulu ukuthi inkosi uMeseni wanikela ngabantwana bakhe ababili kuShembe, uSizakele noMavuthwa, okwathi ngo-1919 uma esefika ngenyama ubabamkhulu wabafuna laba bantwana. Isimangalo lapha sikhulumi izinto zasemandulo ezifundwa ezincwadini noma eBhayibhelini, kodwa indaba engiyixoxayo yenzeka kusukela ngo-1906. Kodwa ngoba abamhlophe basifunze ongayikho ngoShembe, nathi sesiyabakholwa. Angisho ukuthi ubabamkhulu uNkulunkulu, ngoba naye akakaze ekufundisa lokho. Kodwa kunobufakazi obusobala ukuthi uShembe ubabamkhulu kwakungumuntu wasezulwini. Amen. Kodwa uthi ubaba Ilanga, indaba kaShembe inkulu kakhulu, ayikakhulunywa emhlabeni. Wabe sethi ubaba Ilanga amaNazaretha akathandaza, acele uNkulunkulu ukuba aveze abantwana abayoba nomoya kaShembe bayilandele le ndaba kababamkhulu, ngoba ayifani nendaba eyake yaba khona emhlabeni. Ngiyafisa futhi namuhla le ndaba ke kababamkhulu ngiyacabanga ukuthi bakhona abafana abancane sebekhuthalele ukukhuluma indaba ngaleli banga, njengabafana oDela, angazi ukuhlaba ngizaba nabaphathweni bakhona abakhuluma indaba kaNkulunkulu. Mina sengayikhuluma ngiguga ngigugela kuyo, kodwa nami ngifuna ukuthi ngibona abakhulayo beyikhuluma le ndaba kababamkhulu, ngoba umhlaba uyazi, abaziyo ukuthi ubabamkhulu wazi umlungisi. Ngiyafisa futhi namuhla ukukhuluma ngendaba yokukhululwa nguShembe ejele kwenkosi yamaBhaca, inkosi uMabhuvula Mqwathi. Le ndaba ngangiyixoxelwa umvangeli uMdluli, ikhona futhi nakuvolume 2 wencwadi kaMnyama. Umvangeli uMdluli ngambona esefika emzini wami eSikhawini, wathi uthunywe ilizwi ukuthi afike ashiye kimi zonke izindaba ozaziyo ngoShembe. Wafika eSikhawini, ngahlala na mhlawumbe amasonto amathathu noma amabili engihlale ngixoxela ngelizwi. Nempela esekwenzile lokho umvangeli wahamba emhlabeni, wathi uyahamba nje washawa imoto. Ngakho-ke kumele ngikwenze konke lokho umvangeli uMdluli owathi kuthiwe angikwenze. So njengoba ngishumayela njena kwasho umvangeli wathi uthunywe ukuthi zonke indaba kababamkhulu ezishilini. Ngangisesesikhawini ngangawayo ngisho umshumayeli. Uthi-ke umvangeli uShembe wasuka kwaDlamini waya emzini wenkosi yamaBhaca uMabhuvula Mqwathi eMshiya. Wafika khona wabuza ukuthi iphi inkosi. Bamtshela ukuthi inkosi iboshiwe ngoba yabulala induna lesibhamu.
uShembe wachazelwa ukuthi icala layilahla yadwetshwa intaba. uShembe wabuza igama lenkosi, bathi uMabhuvula indodana kaMbhekaphansi Mqwathi. Wabuza uShembe wathi ngabe kukhona yini into inkosi eyake yayenzela uNkulunkulu? Amadoda akoMqwathi athi yebo, wakha indlu yesonto kodwa ayikavulwa. uShembe wahamba wafike wathandaza kathathu kulendlu yesonto, ecela uNkulunkulu ukuba inkosi yamabhaca inganqumi. Wasuka lapha waya kunkosikazi wenkosi wathi, mntanami, yiba nesibindi, inkosi ngeke ibulawe ejele, izokhululwa ngoba ngithunyelwe kulelizwe ukukhulula iziboshwa. Manje yimina engizonquma leli cala. Emveni kwezinsuku ezintathu izokhululwa inkosi ibuye izeka. Ngeke ifele ejele, kodwa iyofela lapha emzini wayo. uNkulunkulu uselithethile icala layo. Waqeda. Ebusuku ngaphambi kokuba inkosi iyonqunywa ngakusasa, uShembe wafika kuyo ngesibonakaliso njengenkosi uMeseli, ehamba nabantu abaningi begqoke izingubo ezimhlophe njengenkosi uMeseli. Wafike wathi ngeke ufele ejele. NgoLwesine oluwusuku lokuba inkosi inqunywe, bayifaka endlini lapho umshini wokunquma iziboshwa esigcina khona. Bawubeka umshini ukuba umnqume ikhanda, kepha wadlula nje phezu kwekhanda lakhe, lutho ukumnquma. Amen. Bambuza belungu, uyindoda enjani wena? Usonta kuliphi ibandla? Yaphendula inkosi yathi, angisonti ndawo, kodwa ngiyathandaza uNkulunkulu. Ngoba yayisiyakhe ngishindi yesonto. Base bethi abelungu, unenhlanhla enkulu, ngakho-ke ngeke sisakuletha futhi kule ndlu kuba unquma. Sizokusa kwenye indawo, sizobona-ke ukuthi nalapho usazoba nayo yini inhlanhla. Lapho kuyihlathi elikhulu libiyelwe, linamasango amabili agadiwe ngonogada. Kunezilwane eziyingozi ezifakwe lapha, amabhubesi, izingwe nezinye izilwane eziyingozi. Uzongena kulelo hlathi esangweni, unqamule phakathi uze uyophumela kwelinye isango. Uyothola isango elifana naleli ozongena ngalo. Kulelo sango uyofica umlungu ekulindile khona. Sizokunika incwadi oyoyinika lowo mlungu ukuba ayisayine bese ubuya nayo kithi. Iphoyisa lamqhuba lamfaka esangweni lehlathi. Ukuthi kwakusiqhele. Yangena phakathi inkosi ihamba yodwa. Endleleni yathola ugebhezi namathambo, ezingalo nemilenze yomuntu ofile. Izilwane zazikhala lapha ehlathini. Kwaqhamuka indlovu, yamthatha ngombobo wayo, yamkhweza emahlombe akhe. Yahamba naye yaze yayombeka kwelinye isango lapho kwakulindle khona umlungu. Yamshiya phansi lapho, wagaqazela ngamadolo waya kulo mlungu, wamnika incwadi ayinikwe yona. Wamangala lo mlungu, wabuza, unqamle kanjani kuleli hlathi?
waphendula wathi kuqhamuke indlovu yangithwala kungakho ngilapha. Umlungu wayifunda incwadi wayisayina wayinikeza inkosi. Kuthe uma esengena futhi ehlathini esephindela emuva yaqhamuka futhi indlovu yamthwala ngempoko yambeka phezu kwayo yahamba naye inqamula ihlathi yaze yayombeka phansi lapho ekade emthathe khona kuqala. Vuka Jobe. Wabanikeza abelungu incwadi bethuka kakhulu. Kwabacacela manje abelungu ukuthi lona ngumuntu kaNkulunkulu. Akafuni ukuba abulawe. Bashayela umndeni wenkosi ucingo ukuba bamhlangabeze esiteshini sesitimela eRiverside ngolwesibili. Ngiyakwazi eRiverside. Ngiyakwazi isiteshini eRiverside. Akusiyona ingane kwanele ngolumanga. Unkosikazi wenkosi akayanga lapho. Kwahamba amadoda esizwe kuphela. Ngoba eRiverside uyayazi umfundisi womnqazi. Ngoba kungakuyo. Bahamba nje banokungabaza ukuthi inkosi izobuya iphila ngempela. Abanye babethi mhlawumbe siyohlangabeza ibhokisi lomngcwabo. Abelungu bathengela inkosi ithikithi lesitimela. Base bethi icala lakho liphelile manje phindela ekhaya ezinganeni zakho. Kwathi uma isitimela sifika esiteshini eRiverside lapho kwakuzokwehla khona inkosi, amadoda acasha endlini yokulindela i-waiting room. Inkosi yehla esitimeleni yaqalaza. Bayibona bagijima bayihlangabeza. Bamangala bebona inkosi igqoke ingubo emhlophe egqoka ngamaNazaretha. Bamangala nje ukuthi ubani oyinikele. Bahamba nenkosi baya ekhaya layo. Isizwe sonke samabhaca seza ukuzobungaza inkosi yaso. Uma isifikile ekhaya yaxoxa yathi ngabona ephusheni kunenkonzo lapha ekhaya. Kunabantu abagqoke izingubo ezimhlophe. Kwafika kimi indoda ngisejele. Yathi ivela emzini wami. Ikhulumile inkosikazi wami. Le ndoda yanginika le ngubo emhlophe. Yathi nihlukane nayo. Yathi igama layo ithena iushembe. Ithunywe ezulwini ukukhulula iziboshwa. Ngiyambonga uNkulunkulu wale ndoda. Ngoba bese ngilahle ithemba. Ukufa sekungibheke emehlweni. UShembe wayibuza inkosi uMqwathi ukuthi izingane ayinazo yini. Yathi kunjalo umuntu waThixo. Asiphiwanga ngisho ngeyodwa ingane. UShembe wathi nizosithola izingane. Nembala kwaba njalo. Inkosi yazithola izingane ezine. Abafana abathathu intombazana eyodwa. Amen. Amen. UShembe ungumbuya kaJesu noma uYeshua ongumoya ongcwele. Kodwa abantu ngenxa yezimfundiso zabamhlophe bakuphika lokho. Noma ungabatshelani bengakhetha ukukholwa into abayifunda eBhayibhelini abangayazi kunokuthi bekholwe into batshela yona oyaziyo wena oyikhulumayo. Ngake ngathola incwajana eyayibhalwe ngenye imissionary uMrs Wells.
lo mlungu wayekhuluma isimanga uthi-ke lo nkosikazi umlungu ubukhona bukaShembe esizweni esimnyama kwamkhathaza kakhulu uhulumeni nezimishini and lo mlungu wayemissionary ngoba kwacaca ukuthi unomoya wasezulwini uyefana nabaprofethi bakwa-Israyeli manje uma eyekwa uzobhidliza umsebenzi wakhe futhi uma kuze kufike ukufa kwakhe ekulesi simo abantu abamnyama bazosihlubuka babuyele kule nkonzo ngoba noJesu waduma engasekho enkonzo. Le nkulumo ngangiyifunda ikhulunywa umlungu uMrs Wells owayemissionary eLukuzulu lapha eMazimtoti noma Ohlanga. Indlela ke eyabalula ukuqeda ngoShembe kwaba ukwakha iwu lokuthi wazama ukundiza ethi uya ezulwini njenge-Elija wawa phansi wafa. uJehova